izwile. Bazalwane engize ngako laphambili ukuzothula ispeaker. Bazalwane nangibona mase ngisho. Nangibona ukuthi umuntu ne. Ngizothula ispeaker sanamhlanje. Hallelujah. Ispeaker sethu sanamuhla is a God-fearing person. Hallelujah. Amen. Teaching apostle David Nkosi. Hallelujah. Amen. Unomkhosikazi oyedwa. Oh, all right. Hallelujah. Glory to Jesus. Unomkhosikazi oyedwa. Ubivela kulawo ma-principles ukuthi unkosikazi mude abe munye vo. Ya, uTimothy usho njalo. Ubusiswe ngabantwana abayi-5 bazalwane. Hallelujah. Ya, uyasebenza. Hallelujah. Uhola ibandla eli-Watchman Disciples Church. Hallelujah. Isendaweni yaselokishini. Hallelujah. Ngavuka for 13 years. Hallelujah. Ungumfundisi ozithobile. Hallelujah. Glory to Jesus. Uyi-founder yaseMalahleni Leadership Seminar. Yeah. Uyi-public speaker. Ama-qualifications ke anawo. Une-degree ku-counseling. Une-diploma ku-ministry. Une-diploma in information and technology. He is an administrator. Hallelujah. Hallelujah. Uyindoda-ke ehamba kahle kancane. Ayigijima. Hallelujah. Ubishop ukhulumile ukuthi ayibanga umsindo. Hallelujah. Ingakho kuthize teaching apostles. Hallelujah. Izwi-ke engimamukela ngalo. Ngoba ufuna ukuthi ngimamukele ngizwi. Okay. Hallelujah. Yeah. John 10:10. Hallelujah. Yeah. It is with Nkosi. The devil has come to kill, to steal, and to destroy. Uzokwenza kanjani-ke lokho? Ngokuthi wena ungahlali ezweni. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu uthi I have come in your life to give you life and more in abundance. Yes. Ngizele uzokunika ukuphila okuchichimayo. Hallelujah. Into ebalulekile empilweni ukuthi ahlale ezweni, angasuki ezweni. Abantu bayagowisha la ngaphandle ngoba basukile ezweni. Hallelujah. Udinga guidance sezweni. Udinga umuntu ozokhuluma naye usezweni loyo muntu izwi likaNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Kubalulekile ukuthi mawudlula ezingeni ungasuki kuNkulunkulu ngoba into ozokwenza ukuthi uphambanelwe ikhanda ukuthi wena usukile kuNkulunkulu wayentwenzakho. All right. Kanti wena hlala kuye ulinde kuye uthembe kuye. Kunjalo. Lithi izwi leNkosi uJesu uthi ngishiya necomforter ozonduduza. Umngane wakho ngeke akududuze kahle ngoba le pain akalazi. Ngiyavuma. Umoya engcwele olaziyo. Ngiyavuma. Yeah. Hallelujah. Amen. So kubalulekile ukuthi uhlale kuye ungasinyeki. Yeah. Hallelujah. Lord uJesu wathwala umqhele wameva amanubeli ntonzi 4 centimeters long. Ebekenzela mina nawe ukuthi masidlule ezimeni. Masihlele kuye angeke saphambanelwa ikhaya. Omunye ubona ngathi ahlanya lokuthi uthe makabhekana nesimo wangakhona ukubekezela. Wangazi ukuthi fanele akhophe kanjani. So mawufuna ukukhopha balekela endlini kaNkulunkulu. Balekela la uzophepha khona. Sendlini yokuphepha la. Yeah. Mangathi mangena umuntu bese wena uthatha iphanga ugwaze futhi enhlizweni. Ulimele udinga la ngabalekela khona. Ungamkhiphi ngonyaka. Mamukele umsize. Hallelujah. Bazalwane ngamukela my hubby. All right. Wow. Ila indaba iqala khona. Hey, ibhekile le nto.
Ukhuluma Oh, okay. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu lena athi wasigcina wasilondoloza. It's such a wonderful day. Amen. Sebangintroduce kakhulu. Bangintroduce kakhulu phela amagama. Amen. Ngisaza ukuhlela la ngiba bathi pulpit wili izolo. Oh. Ipulpit wile. Yeah, bathi izolo wili. Besibuya. Noma pulpit. Besibuya. Amen. Hallelujah. Yeah, besibuya. Besibuya Strong. Yeah. Amen. Ngithanda ukubingelela uBishop egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngibingelele umama ngegama lika Jesu. Amen. Ngibingelele umfundisi uKhwanazi, uBishop uKhwanazi. Amen. Usazi wakhe ngegama lika Jesu. Amen. Ngibingelele umfundisi uLandipha ngehayi ngisho njalo. Amen. Hallelujah. Ngibingelele nonke labo bonke abafundisi abakhona ngibingelela ngegama likaJesu. Hallelujah. Sebashilo ukuthi vela leli phindi phakame ngizami ukukhuluma so ngiyoze ngicede wena adjust indlebe yakho. Bese mfowethu ngicela besiyithi phakamisa izandla. Amen. Siyaphila amazwi sisi. Yes, it's from the center. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Ungazi kusese isilenda yena. Yeah. Ithela bomiste weekday. Ungangiboni sekhaya. Yeah. Siyabonga uNkulunkulu once more Bishop Usilala for such a service oyenzayo in the community of Emalahleni and for taking time to prepare abantu abasha nathi sonke entweni zemishado. Normally uma siba nezivuselelo siyagida sikhube sidiniwe bese masiqhubeka lapha egedini sibuzana ukubeka thini badela powerful. Yeah. Beka thini kanjani? Sisho njalo. Yeah. But hopefully God is going to help us today ukuthi siqhubeke kancane. Amen. Now sicela ukuthi siye kule verse engibone lapha eTitus chapter number 2. Incwadi kaTitus chapter number 2. Titus chapter number 2. Sizofunda amavesi nje amaliniyana namhlanje ntambama. Titus chapter number 2 sifunde from verse 1. We are verse number 7. Ngicela bese utholile liyasifundela. Ngesizulu. Isizulu nangesingisi sizozwa thina sonke. Amen. Titus chapter 2 verse 7. Yes. Funde kanje. Usibonakalise kukho konke. Ube isibonelo semisebenzi emihle. Nasemfundiseni kwakho ubonakalise ukungonakali. Ube nesizotha. Yes. Ukhulume okuqondileyo, okungasolekiyo. Yes. Ukuze omelana nathi abe namahloni. Ukuzomelana nathi abe nani? Namahloni. Uthi mfundela verse number 3. Kanjalo nabesifazane abadala mabaziphathe ngokufaneleyo abangcwele. Abanjani? Abangcwele. Bangabi ngabahleli. Yeah. Bangabi ngabanjani? Abahleli. Siyashumayela ngithi. Bangabi ngabanjani? Abahleli. Ubeka ufuna. Bangabi izigqila zewayini eliningi. Bangabi isidaba ngithi. Yeah. Babe ngabafundisi bobuhle. Yes. Verse number 4. Ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo. Right. Bathande nabantwana babo. Babe ngabaqondileyo, abamhlophe, abaphatha kahle amakhaya, abamnene, abathobela amadoda abo ukuba izwi
ijanja lazo. Yebo. Amen. Ukuba izwi likaNkulunkulu lingahlanjazwa. Verse number 7 uzothi nge-English, in everything set them an example by doing what is good. In your teaching show integrity, seriousness, and soundness in speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed. They have nothing bad to say about us. All right. One of the things esizenzayo sibandla ukuthi sihambe size sifinyelele la ukuthi abantu basezweni bangabi nento emba bangayisho ngathi. All right. Uthemba kakhuluma uSister Nandipha on Monday wathi abanye sebasaba nokushada ngoba babukela imishado yethu abazalwane nabafundisi. Omunye umuntu uyothi ule sonke ngacabuzana phambili vele siyacabuzana. Amen. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Uthi kuze kuthi abangakholwa bathi mabasibheka babone sifamily okanye sinomshado ofudumele. Yeah. Kunezinto empilweni mfundisi uMkhwanazi ezozibala ezisimple ukuthi nxa sowusindisiwe sokholwa kuneminyaka ekumele uyivale. Ngiyavuma. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuhle kube indoda ibe yodwa ngizoyenzela umsizo njengaye. Amanye amaversion azosebenzisa igama elithi partner. Bazama ukusilethela ukuthi lo muntu oyicompanion yakho kunezinto ezizoba similar between wena naye. Bathi abantu sebahlangene uNkulunkulu abahlanganisile. Bese kuba nezinto ezifiwe mfuna ukuzibala. Number 1, umnyango wama-ex. Manje ama-ex ngisho ama-ex boyfriend wakho. Yeah. Umnyango kumele ukwazi ukuvala lo. Yeah. Uthi uPaul makabhalela uTitus uthi akuthi abomama abadala. Number 1 bangabisheki. Number 2 bangadakwa utshwala. Yes. Wayini? Yeah. Uthi bakhona ukufundisa laba abancane ukuphatha okanye ukuthanda amadoda abo, ukuthanda nezingane zabo. Yes. Kunzima ukuthanda indoda ngoba uzalwanga naye. Number 2, umnyango kumele ukwazi ukuvala umnyango wepride emshadweni. Ipride yayilimazi imishado. Number 3, umnyango kumele ukwazi ukuvala umnyango wecompetition necomparison. Kudangerous ukuthi usushade nomuntu wena unezinto nabantu omcompare nabo. Number 4, umnyango kumele ukwazi ukuvala umnyango we-silence treatment. Kodwa lo mnyango ukwazi ukuvala ungakwazi ukuvala umnyango wesi-5, umnyango we-unforgiveness. Ngiyavuma. Nilanga babuza uJesu ukuthi umuntu makakona umxolele kangakhi na? Yeah. Amashumi ayisikhombisa. uJesu uthi 70 times 7. Ni right? 70 times 7. 70 times 7, Yeah. which is 490. Yeah. Kusho ukuthi lo muntu ukulimaza emini, akulimaza ekuseni, akulimaza entambama, uyamxolela. uNkulunkulu makaletha into engeke ngikhona ukuyixolela mhlambe mina, uyiletha kuHosea. uHosea umkakhe uyiprostitute. Uyamthatha uHosea umfaka endlini lo mfazi uyabuyela yoma emakhoneni. Uthi uNkulunkulu hamba umlanda umthekele negift. uNkulunkulu uzama ukudisplaya uthanda nalo for mina nawe. Ukuthi sometimes mina nawe siyahamba siyona kodwa akasilashi. Usilande emanyaleni athi buya mntwana buya. Yeah. Uthi uPaul makabhalela uTitus ukuze laba bangakholwa bangabi nento abazoyikhuluma ngathi. Yeah. Zinkinga ezikhona esikhona emshadweni lamalanga mhlambe ngabala 8 or 9. A1
inkinga yocansi. Amen. Yeah. Number 2, inkinga yo communication. Number 3, Yeah. inkinga yama in-laws. Yeah. Uma sowushadile mntanami, umuntu ukwazi ukuvala umnyango we third party, which are your in-laws. We'll teach about these things. Uma ama-in-laws ungakwazi ukuvala umnyango wawo, ama-in-laws acontrol umshado wakho nge-remote control. Uma ushada nomuntu, ushada ney'nkinga zakibo. Yingakho umfundisi umkhwanazi wakuthiwa ungathathi kwezinye izizwe, ngoba umuntu makeza uza noNkulunkulu bakibo. Yeah. Ngiyanisaba ngoba nina nithi ngizozilungisela, zilungiseleni. Oh. Kodwa thina siyakhuthaza ukuthi abasendlini yenkosi sengathi bangathathana babodwa. Yingakho siba ney'nkonzo eziso ukuthi sizame ukuthi silungise laba abakhona laba phakathi. Yeah. Ngoba laba bangaphandle uma eza uza noNkulunkulu wakhe. Yeah. Umntwana agula la endlini, wena uthi uyokhuleka, yena uthi ayopeyidwa cha. Uma kunesimo esivelayo la endlini, kunento akhuliswe ngayo iwasho zakibo. Before wena ufika sekaqedile, Yeah. because kunezinto akhuliswe ngazo. You must have a way ukuthi uma sowushadile ukwazi ukuvala umnyango wama-in-laws. Yavamisa uBishop Msiki athi abakini babadelela umkakho, iproblem ayikho nomkakho, iproblem inawe. Yeah. Yeah. Wena uthizeni kulabantu ngalomkakho. Yeah. So usazimisela nje, kumele ukuthi usuke uyobheka khabo lentombazana ukuthi baphila yiphi impilo, ubheke khabo lomfana ukuthi baphila yiphi impilo. Inkinga nina nokujahela ekamereni icala bese uthi akusanendlela ubuye mvima kancane. Oh. Uqale wenze i-assignment yakho. Yes. Ubheke ukuthi baphila yiphi impilo. Yeah. Number 4, imishado ekhona manje eminingi kuba ama-blended families. Yini ama-blended family na? Imishado ekhona manje uza nomntwana naye uza nobani? Nomntwana. Akuseselula ukuthi utholakala nomntwana. Bese nicede nenze wena. Yeah. Bese lo wakhe makashaya lo wena, uthi umntana wakhe ushaya umntanethu. Kumele ukuthi nifundise manje ukuthi uzimisele Yeah. ukuthi imishado esiyibonayo lamalanga kunalento bathi ihapali namandla. Yeah. Kapali namandla. Silala ngekhala ichaza. Ngathi mawufika uthi uyathatha abantu uhamba nalo mntwana. Yeah. And abaningi makafika azolobola uthanda ngiyamthatha umntwana. Yeah. And wonke umntwana makakhulu kuyela kwabakini. Yeah. So umuntu wazi uma ukhulisa lo mntwana yena uzobuyela kwabakini. Yeah. Inhliziyo yakhe ikhululeke. Ithi amen. Amen. Blended families. Bese emshadweni khona abantwana abathwele. Yeah. Makeze emshadweni khona abantwana abathele nawuza nabanye bathwele. Bese iba wesike manhlangana thola ukuthi ube nabantwana bekashadile nawe waba nabantwana bemshadile. Uzodila ngento ezi8. Uzokubalela zona. Number 1, uzodila ngalo muntu oqeda ukuhlangana naye. Yeah. Number 2, udile ngalabantwana bakhe. Yeah. Number 3, udile nezihlobo zale ndoda yakhe eshonile. Number 4, udile ngalabangani baloshonile.
ebebamjwayele nabantwana. Bese usadila ngomamazalo omusha. Bese uthi uphume la kule sonto bowusontakile uyojoin isonto la bekasonta khona nomuntu wakhe oshonile. Laba yo compare every Sunday naye khona. Ngeke unganibaleni ngizophatha inhloko. It is very important. 7 or 8 umyekile awusi 7 or 8. It is very important bazalwane. Ukuthi mtshele lezinto. Because at the end of the day you'll be frustrated. Yeah. Ngicela ukuthi uNkulunkulu akekho. Athi uNkulunkulu khona. Yes. Number 5, any problem ekhona emishadweni ya 2024 are the roles and responsibilities. Roles and what? Responsibilities. Ukuthi ubani mutenzeni ubani mutenze enzeni. Uthola ukuphambana ama role nama responsibility. Ithini amen. Amen. Ebangwa kakhulu ngale bongano ishinkinga yemali. Umama ukhole eningi udlula yakababa sekumele tshintsha ama role nama responsibility. Ithini amen. Amen. Imali yezinto ezi3 yokuspendwa yokuinvestwa neyokusave. Uyohlangana nalo owazi ukuthi imali yokuspendwa phela. Ngoba wonke umuntu omusha la mkhwanazi ukuthi aze 5 types of education. Yeah. Financial education. Yeah. Spiritual education. Yeah. Niyaniva ngisho? Marketplace education. Lithi iBhayibheli ingani ngathi laba abangaphandle bahlakanipha udlula nina enseshini yenkosi na. Because bayayazi imfundo yangaphandle. Ithini amen. Nosolo imbalela half ningimele futhi. Mangithi 5 imbala 3. Start and strategy. Ngicedi konke nje. Start and strategy. Ithini amen. Ngabe bebabhala bebeceda konke. Ngoba ingane ngizobuza oyi1 bese uyahlulela. Problem number 7, it's adultery. Emishadweni cheating. And problem number 9, it's work. Careers. Uhlangana nomuntu kunale simiza ngeAI. Artificial intelligence. Yeah. Lamalanga uthi athi umuntu asebenza ePick n Pay. Benze itroli othi mawungena uyithathe bese uyaziskenela ufaka izinto phakathi. Akusadinge icash umsebenzi omphelele. Yeah. Lo muntu uzokuthi survive kumele as-upgrade yena. Because emisebenzini abafuna ama hard worker. Emisebenzini they pay you according to your value. Abantu abasebenza nzima emisebenzini abaholi. Lo yini usebenza nzima kanjani? Kodwa umuntu oza anevalue emsebenzini uyaholela. That is why before ungena emshadweni you must add value to yourself. Yes sir. Yes sir. There's no man who's going to save you. Okay. Mawufuna umuntu oneka unganayo inkinga nawo usho uyihlala. Yeah. Udimanda into onganayo. Kunjalo. That is why it's very important that you must add value to yourself. Amen. Yes, if you want to know, you add value to yourself. Amen. Still wamsinde masontweni. Bese thukela amantombazana ngaphandle. Who are adding value to themselves. Vele lamachitala isontweni nawo ashashamele. Uma ngene intombazane emekahle bayakiyo bayokushiya la uyamathamata. Usabu mathamata. Zonke uNkulunkulu.
Emva kweculo nomthandazo, what are you bringing etafuleni? Letha in. Hallelujah. Let's bring some tea. Amen. Now, uNkulunkulu wathi asibizele emshadweni sisebenzise le sibiza nge-holistic approach. Ukuze ukuthi imishado yethu izame ukubalansa. When I speak about holistic approach, what divide kayifour mawubhala. I'm saying in your life, you balance spiritual. Your life must be balanced emotionally. Amen. Amen. Must be balanced what? Emotionally. Uthi Paul makabhalela uTitus. Fundisa abantu i-self-control. Yeah. Uthi batrain ukuthi babe busy basebenze nasemizini yabo. Yeah. Umshado la ingekho khona ibalance spiritually, emotionally, psychologically, physically, socially, kuba a problem. We need to balance lezi zinto lezi. Lithi iBhayibheli uJesu wakhula in relationship noNkulunkulu ne-relationship nabantu. uJesu ayithola ifavor kaNkulunkulu nasebantwini. Amen. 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 Manje khona zila makhuluma ezinye zezinto emasontweni nathi uyathukana. Yeah. Ngiyangiva le. Ungaveli nje uphaphe. Alright. Ngiyangiva nje. Kunento esibiza emotional intelligence. Yes, sir. Which is an ability to understand and to manage your emotions and other people's emotions. Kunabantu abane IQ. Yeah. Lokwazi ukusolve iproblem ye-math, Intelligence. ne physics. Yeah. Uyamthola lo muntu mawuhlangana naye endleleni uthi ubambe kahlaniphile yazi. Mangapha mloyile. Impilo la. Azange athola amathuba ukuthi afundiswe. Ukuthi mntanami, as much as une IQ, udinga ne EQ. Yes. You must know how to manage your feelings. Yeah. You must be very, very smart. Yes, sir. Kunentombazane efikile lapha ngasemsebenzini so idanyana. Imanager amiza kimi ithi ndoda. Asibene intombazane lapha egadini ngibone baphithizela. Ngithi intombazane ibone idaka isimhlophe kakhulu. Uthi ya, ithi hlanke kakhulu. Ukhonile so ukusismayilela wonke umuntu bekamikisa i-cold drink la. Yeah. She's having emotional intelligence. She's able to manage her emotions wakhe. Wena umela ngaphambili basala bekulana. Uyanyanyisa. Aniva la ngoma. Yeah. Sumani. Awuthi hlelapha. Imaka bathethisa abangaka ninyongenzana. Amen. Hallelujah. Nyabuzwa. Anufumoya. Suwa uwe msesikela. Ushubani mashifasa yini. Wabuthi Jesu yohlala nani forever. Yeah. So lo moya olintuli lukhona. Onyakulu lukhona. Nilinkinga yenza nivuka umnandi bedrive siselithule. Yeah. Those are just emotions. So kumela manene. Nivuka umnandi bedrive tutu asomo. Yeah. Umnandi bedrive. uJesu lo moya ohlala kini. Owulele lo moya ukhona. Owuvukile lo moya ukhona. Yes, sir. Uthi uJesu uyohlala kini forever. Uzufosta sontweni kunamathandaza agcine wena. Mabaqala uyathula. Abangathi sebayele kuphela wena.
ngathi ngijabulisa cha. Kanti ufuna amadoda. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu wants us to have family. Ngicela abantu abayi-4. Angifuni ukushumayela. Ngicela abantu abayi-4 eziphambili. Yeah. You guys listen to me. Igama lalo uWom. Ubani? Warm. Lo uFem. Ubani? Fem. Lo not warm. Not warm. Lo not Fem. Not fair. Uyangiva ne? Yeah. Kunamafemeli aso. Isala. Warm. Not fair. Anjani? Warm. Not fair. Ekhaya yashisa kodwa isandla sicinanga. Imfudumali khona. Yeah. Kodwa isandla senzenjani? Ngenzeka ushade nomuntu ophuma ekhaya so. La bekushisa khona kodwa iondingeko. Yeah. Niyangiva ngisho? Bese lo bani? Not fair. Kunamakhaya ngiyabhida. Niyangiva ne? Yeah. Akunamthetho vele. Lo baba uyawuletha, lo mama uyawuphilisa. Yeah. Uthi uTitus, bomama. Fundisani lamantombazana. Yeah. Endakayishiya amantombazaneni. Uthi nabo baba bafundise labafana. Yeah. Uthi isiphi yavala. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. And this is the gospel of Jesus Christ. The gospel of grace. Amen. Yeah, it's the gospel of grace. Hallelujah. Amen. No one. Not warm. Not warm. Fair. Kunamakhaya isandla siqinile. Bayafudumala. Zonshaya ni. Sandla siqinile la. Yingaka abantwana bethu bamantombazana bayofuna imfudumalo kwenye indawo. Ngoba emakhaya isandla siqinile. Kodwa imfudumalo ayikho. Alright. Uma fika le ngaphandle uthola imfudumalo. Yeah. Emabandleni sometimes isandla siqinile. Kodwa imfudumalo ayikho. Yeah. Athi makabhala athi thina manakha basithela khane house of refuge. Yeah. Owenza iphutha ngaphandle khona ukubalekela la. Yes, sir. Yes, sir. Ngoba ebandleni indawo yabantu bamaphutha. Uthi uJesu izangini nonke likhathelene. Wensindwa. Uma ungasindelwa ungezi la. Ngoba uhlangane nathi siyasindelwa. Sivale eminye iminyaka ebeyivulekile empilweni yethu. Jesu eleka bamthola hamba neziphingi. Bathi ufuna neziphingini wena. Yeah. Uthi uJesu ngagula kamdinga udoda. Yeah. Sizela. Ngoba siyagula. Yeah. Uma sigula masingagulisani thina. Yingakho siba neinkonzo eziso. Ukuthi angathi abaleke ngaphandle. Nani kuye nimvithize la endlini. Ngoba khona amakhaya afem. Batawafudumala. Amen. Imithetho iqinile. Kodwa enzenjani? Uyele emuva. Uya mama. Kunamakhaya akasi
Angazi ngiyaniva. Kuhlangane enyango manje yakuzwanga ukuthi weekend usipendeni. Umushada naloyo muntu ukhulele kulelo khaya. Akekho bekabuza omunye. Wena uzofuna uqala ukumbuza sekamdala namasinye uyamhlolela. Uye i-lifestyle. Ungabi firm. Utshela manje athi ngikulahla manje. Ubathi uyakhala ukuthi unamadimoni akanamadimoni. Udinga ukuthi lo muntu alungisiswe. Nayi background akhulekile. What we are trying to do mama service so ukuthi sizame ukwakha amakhaya azoba njani? Anyanyiva basabani. Sizama ukwakha amakhaya azoba firm. Bese abe home. Uthi Paul, Titus, teach these things. Zifundise lezi. Ukuze abazalwane uma sinabe endlini. Uma abantu bangaphandle babheka, bangabi nento abazoyisola. Bangathi bamwalapha yonke. Unesandla esiqinile la uyabalambisa abantwana angazi ngiyifa la. Mafani nami. Mina banga celebrate birthday umntwana ngasikhathi. Sengikobile manje khona ziyazama lekhenyana. Nani? I will tell you, you can laugh at me. There are two types of people. Kunabantu bama-memory, kunabantu be-material. Kunomuntu makathola i-R100, ucabanga ukuthi mangaye spare, ngishudi isithombe, ngixolisa inhliziyo yami. Kunomuntu makathola i-R100, ukuthi mangathenga ikhethi, kuye kuyaqola. So when you get married, uyohlala nalo muntu isikhathi bese uyafunda ukuthi la u-material or memory. Bese utholile, you adjust and adapt. Yes sir. Because umshade no material wena memory. No hlala niqabana njalo. Kanti umshade no memory material. Lo muntu umosha imali. Let's build homes that are warm And fair. Amen. That is why it is very important for us as Christians to read this verse. Uti, they must be busy at their homes. They must be subjected to their husband so that they will align with the way of God. Izwi likaNkulunkulu lifuna si-align nayo. Ziningi izinto abangazikhuluma ngomshado. Maningi amafomula khona. Mongathi mfana uhlangane njani noma mkhwana bangaxoxela isitoko sabo sikuhlule ngayo. Makunabantu khona zabashayanisayo bangamfaka uNkulunkulu. Mase sibaqakale bafuna ukufaka uNkulunkulu. uNkulunkulu wants us to be people of integrity. uNkulunkulu ufuna emshadweni sibe nalento sibiza ne-sacrificial thinking. Umcabanga ucabangela wena. Ucabangela nonabo. Ucabangela nabantwana nabo. And it's so painful that those who normally sacrifice, they are not being appreciated. Kunabo baba emakhaya wabo ngathi kusehostela. Uya ngokulanda isikhaftini utshintsha ama-overall. And umama wakho usindisile. Uma fika uya ku-sacrifice
bathuke belungu bamenza isitini yonke. Uma fika emzini wakhe ngathi umntwana. That's why abanye amadoda ayohlala esigodini. But highway ngoba ninefundisa. Lord, You treat them with respect. amen. Uthi Paul makabhala ngiyancenga kumele baKristu. Nikelani imizimba yenu lomhlatshelo ophilayo. Uthi Paul makabhala uthi ningalilingisi leli lizwe. Yes, sir. Any version is not do not conform to the patterns of this world. Umhlaba unokwawo. Nathi abakholwayo sinekwayo. Yeah. Thina singabantu beintegrity. Ngiyavuma. Uthi makakhuluma la uPaul verse number 7 uthi in everything set them an example by doing what is good in your teaching, showing integrity. Yeah. Integrity ukwenza into right noma kungekho umuntu obhekile. Integrity ukwenza into right ngoba isimo sifuna ukwenza into right. iBhayibheli encwadini ka2 Chronicles chapter number 16 verse number 9. Lizothi for the eyes of the Lord move to and fro throughout the earth, that he may strongly support those whose heart is completely his. Okay. There's Isaiah chapter number 42, verse number 6. Uzothi I, the Lord, have called you to demonstrate my righteousness. But I will take you by my hand and guide you. Amen. uNkulunkulu, if you are a person of integrity, uNkulunkulu uzokubonelela. Hallelujah. Emshadweni kudinga ukuthi ube umuntu we-integrity. Yes. Lezi tabhala ngazo la uTitus, uPaul abhalela uTitus. Abantu abazozigcina, abantu abanento bathi integrity. Ngishilo ngathi lamalanga nemisebenzi yaphela. Yeah. Omunye mitarelo khetha yosebenzele eCape Town. Okay. Ngoba uma ungahambi indlu bayayidla. Yeah. Uma ungahamba abantwana bayaphuma esikolweni. Thank you. But uma unganayo integrity uyothi mawuphuma noma masala khala. Athi bekangikhupha la iklane the 7 the 8. Kangakanana seCape Town ale kumakhaladi futhi amakhaladi strong. Akho ukukhiphela amazinyo la phambili. Aqui vamos ver lá, papi. Yeah. Sale. Anazula what the 30 seconds. Yeah. Athi next bathi manje wayongaki. Everyone Africans are confused. They're trying to confuse my baby. Be a person of integrity. Yeah. Hallelujah. Amen. I'm about to close. Amahubo 25 verse 21. I'm from the Proverbs 2 verse 7. Amahubo Psalms 25 verse 21. Or Peter NIV. Ukhona Peter NIV. Ifunde oyitholile. Amen. Amen. Amahubo 25 verse 21. Ukulunga nobuqotho makungilondoloze ngokuba ngilindele wena. Amen. Amen. The NIV izothi may integrity and righteousness protect me. Uma umuntu we-integrity, i-integrity yakwazi ukuvikela wena. Yebo. Ithi amen. Amen. I-integrity iyakwazi ukuvikela mkhwanazi against ama-accusation. Yeah. Amen. I-integrity iyakwazi ukuvikela against ama-assumption. Yebo. Yini ama-assumption na? Ukuthi eminye imishado ayicedwanga ngoba khona ojolile.
eminye imishado iqede ukuthi wena ucabanga ukuthi uyakwenza lokho. Yeah. Ende kusucabanga ukuthi uyakwenza. Uke wazwana nomuntu obeyenza njalo. Yeah. So umuntu angaqala akhulume nefoni, aphumele ngaphandle. Sekenza njengobani. Hey, God. Ende njengoba benza njengobani angifuni lethi imphinde mina. Okay. Uthatha ifoni yakho uyayiphula. Yeah. Ama-assumption lawo. Yeah. But if you are a man of integrity, umuntu wezwi lakho. Yeah. Mawuthi mama angikho. Yeah. Yazi into eyenza kakhulu ukuthi abanye mkhwanazi badivorce emasontweni. Yeah. Ukuthi bavakashelene ngaphambi kuba bashade. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. And lento leyo bekubeka ngathi umenzeli ifavor, bongamenzeli ifavor. Uma ngasekho eceleni kwakho, uyakwazi ukuthi ukhephe. Yeah. Ngoba bomvakashela ukuyizoma la esontweni, uthi uyahlala phansi. Uthi sangaboni. Hey, Josiam. Into ebenza bakuthembi ukuthi ubone uketha kwakho. Yeah. Amen. Amen. Masukukhanseling abantu abaningi ababana indaba zamanje. Babanga ukuthi wena ngiyakwazi ukuthi uyakhona ukuyikhona. Akusilo mfundisi wakho menza isilo. That is why ibalekile ukuthi ube a person of integrity. Amen. Uba umuntu okwazi ukuzifihla nokuzigcina. Uma ufunda iProverbs chapter 2, verse number 7 kuya verse number 11, uzocaphuna nali la lithi khona ufundele khonasi nishabalekile. Proverbs chapter 2 verse number 7 to 11. He holds success in store for the upright. He holds success in store For the for the upright. upright. Lela mzothi honest. He is a shield to those who walk is blameless, whose walk is blameless. Okay, lizothi la kimi, he is the shield to those who walk with integrity. Yeah. uNkulunkulu bayisivikelo sakho. Uma uhamba ngokuthembeka. Yes, sir. Uma kuza ama-accusation, Yeah. bathi umkhwanazi siyamazi leswanela yenza. Uma ekhotho kuba necala kunalabantu abababiza ngama-character witness. Yeah. Labantu bayeza bazofakaza nawe. Bada usilala entweni so uyayenza manje so akayenzi. Nepartner lakho liyakwazi wena. Kunabanye abobaba makuza bomama bazogweba indaba zokuhleba abanankinga. Uyamazi lo wakho uyahleba vele. Uvela thina isikhulumi. Ngoba dala qali kumkhuza. Basuke ebimvila hleba. Bese bazohlala ehlane sokwenza njani? Kahle mabafuna ukwazi ukuhlebile bebangabuza indoda yakhe. Yeah. Amen. Umuntu wakho ngokuhlala na isikhathi, he or she will know Yeah. that you are a person of integrity. Yes, sir. A person of integrity, it's a person who keeps his word. Nonoma kudlula sipisi. Amen. Sithi simo siphakama athi ngimile la. Yasihlula integrity thina abantu abamnyama. Umuntu angalimali inyawo aqhuza usafuna ukuhamba naye. Ngoba uyohlekisa ngamatshe wakho. Yila u-efficient athi shada umuntu ongaphakathi. Yeah. Ngoba lo ngaphandle uyatshintsha. Sekufuna ukuhlala phansi. Uyazi mawuthatha intombazana. Muthi uyibona isilenda so bese uyahamba uvakashela ihlobo zakhe nabo Antoine. Yeah. Uzobabona bonke babangaka so nayo iyalapha. Yeah. Noma ungayibona lefika ngathi eyona. Uyalapha.
Uyalapho. Yazi ngifundisile la ngiyalibona nje phana. Nithi mina suma phela. Mawubona ngaka uya phela. Yeah. Ngenzeka ngiyakumaketha la. Mawubona ngaka so. Yeah. Ungajabhiswa yilokho. Mtshota mina semsona ngishila ngomkhulu wakho. Ubabona ukuthi nabo. Bese sabe sokubheka bo-anti wakho. Babone nabo sebayiduphi ama-slippers. Ukwazi ukuthi uyaqala uyamthengela uyawubeka. Athini amen. Athini amen. Awuvele ugijime nje. Nalo mfonayo uyahamba uyobheka bakini. Ubheke konke lapho. Bese usudale ngizoyimela. Athini amen. Uhlala phasi. Hallelujah. Be a person of integrity. To Paul teach these things. Zifundise lezi. Zifundise. Ukuthi abomama esontweni, bomama bezakadeli 1 bavuka ekseni abadoda ababe proud ngabo. Indoda ithi maye ekhoneni. Ibe namanye amadoda ive khulunywa ngumkakhe ngiyajabula. Bathi ngabani manje yazi ngabani. Teach these things. Yes. We are better than abantu abanezweni. Ngabe bengarecord bengisonibika isinto eyenzeke eMamelodi. Sonke sibonile. Singasolo siphisana ukuthi ubani owrong ubani oright. Mina nginanda. Teach these things. I'm about to close. It's like there was a man. Obekasuka eJericho, aye Jerusalem, or Jerusalem, aye Jericho. And once you remember Suga, and the Bible says, as he was moving, little Bible is a little sees as in Begil as in Lindy. Oh, yeah. Little Bible, Mamshai. Bamshia half naked. Bamshia half dead. I want to submit to you, Mtanaseka. If you are moving around, there are people who are watching you very close. Badi, Ushai, Bashir half dead, Bashir half naked. Don't move away from the place of grace. Ungasuki endaweni yomusa. Let's Bible this man. Bamshiya lapha le. Let's Bible wavela upriest. Wabheka upriest. Wacabanga ukuthi mangathinta lo muntu ethempeleni ukudla ngisathola. Yithi wamhlula. Lithi Bible wavela umlevi. Umlevi wathi kanti yena bekayaphi? Yeah. Ngoba kunabantu mawudlula ezimeni bayawahlulela ngoba banezi. Kunokuthi bakusize, they've got reasons why now come. We are teaching tonight. Usempilweni yakho mafika abalevi. Bathole wena usendaweni right. Because abanye bofika basijudge nokubatakula. Yeah. The man was lying down there. He was half dead. He was half naked. Yeah. Corners. Kunabantu ababhekile la client la bomama. Yeah. Bathi bakangangulisa. Yeah. Enzi mistake yani lokungulisa. Ngizomeka sure. Kuthi ngimshiya half dead. Half naked. Bafowethu
ukumshadela ukumdivorce. Ngifuna ukumshiya half dead, half naked. Yeah. Uthi nimbona nje. Ngine plan ngaye. Ngifuna ukumshiya half dead, half naked. Ngifuna bazi futhi bafunde ukuthi indoda ephaphayo siyenzani emhlabeni. That's why it's a shine. Hey. Uthi makabhala kule chapter sifundile athi for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. It teaches us to say no to ungodly and worldly passions. It teaches us self-control. Yeah. The grace teaches us to live upright. The grace teaches us integrity. But while we are waiting for our blessed hope, Jesus the Christ. And the Bible says, here comes a man in Samaria. Lithi iBhayibheli wafika wambheka. Yeah. Lithi iBhayibheli wamklina kuqala. Yeah. Ngokuthi Jesu bakafika empilweni yakho noma bebaqedile ngawe. Ufika clean. Yeah. Ufika hlanzi. Unjalo vele. Lithi iBhayibheli wamklina. Lithi iBhayibheli wambandisha. Lithi wamthatha wamgibeza endodeni. Obekahambele edeni. Bekacabanga ukuthi lo hamba ngezinyawo. Yeah. Isigcina. Kanti hamba ngezinyawo umnikazi wendoda. Yeah. Amen. Lithi iBhayibheli wambeka endodeni. Wathi uJesu makafika kuye uJesu. Lithi iBhayibheli wamthatha wamisa to the inn. Yeah. Hotel. Yes. Uma ngelanguage yamanje. Wathi bakafika to the inn. Wathi ngicela nimbhekele yena. Konke eniyokwenza kuye mina ngizobhadala. uJesu uthe makabuthi uDavid wamnikela ezandleni zabo Silala. Wathi Silala ngicela nimbhekeleni bona abantwana. Konke eniyokwenza kimi mina ngizobhadala. Bishop konke enikwenzela bona uNkulunkulu repay you. Yeah. I don't want you to give up. Kubeka nibhandishe. Uthi uJesu bheka ngiyabuya. Masinyane. Uthi ngiphethe nemivuzo mina. Uthi bheka ngiyabuya. Masinyane. Obani wathi abaseThesalonika athi ngalikhaya inhlongo. Nabo bonke abafele kuye bayovuswa kuqala. Uthi ngibhekeleni bona coming back. Jesus is coming back. And yiwo umuntu enje umshado wakho sesele emhlabeni. Ngolithi iBhayibheli omunye washada kayi7, washada nendoda yashona. Washada nendoda yashona. Washada nendoda ezanjani? Wena washadanga nakayi1. Nithi mina washada nendoda ezanjani? Washada nenye ezanjani? Yashona. Hayi kuno babuza uJesu wathi makafika le umfazi kabani. Yeah. Bonke bamlobolile bamngenisa isimanje. Makafika le umfazi kabani. Yeah. Uthi uJesu mafika ngale akusana umshado. Yeah. Umshado esiyothola ngalo umshado wewumbi. Yeah. uJesu Yesu sona ngumakoti wakhe. Ufuna ukulanda ibandla elimhlophe. Yes, sir. Incwadi yeRevelation iyabuza. Ithi ngobani laba yabo? Abagqoke ingubo ezimhlophe. Bathi babuye ekhaya. Hallelujah. I don't want you to give up. Ufuna uhlambelezele. Because God loves you. Amen. Usikhuphule wena. Usi-upgrade wena. Solo highlights uthathe na indoda sithathele wena. Usikhuphule wena. Accelerate. Uthi uqalisele phasi. Ithini amen. Accelerate uqalisela phasi. Asikho izinto ezizalula. Si-upgrade wena.
ufunde. Wenze something. Work with your hands. And stop idling. Uthi Paul makabhala in the book of Thessalonians. Uthi msebenze ngezandla zenu ukuze ningancike ebantwini. Sikhuluma nge-gender based violence ngoba sincikile kwabanye abantu. Kanti uNkulunkulu wants us to be independent. And that is the gospel. Esishumayelayo. Ukuthi we are going to rise up. Siyophakama thina. Siyophambana nesimo thina. Yes. Asifela la sikhona. Yes. We are going to rise up. Yes. We are going to up our game. Yes. Ithi amen. We are going to up our game. Umuntu wakho uzathola ubhizi. Yeah. Ngizokhuluma kabi manje ungcono ngayimkhuze. uJesu azange abize levila leli one. Yeah, wasitholela amafishi ami. uJesu wathi makuhamba afuna abafundi wasitholela abantu abasidobela amafishi wathi buyani. Yeah. Wasitholela ama-tax collectors. uJesu bekahlakaniphile sila. Ngoba uJesu bekangafuni ivila lomuntu onganasikile. Yini lokho kuyenza next. Ithi makelwane. Maki. Why not you next way? Why not me next way? Why? Yini lokho kuyenza yini? Next. Mawufika endodeni yini lokho kuyenza? Next. uJesu ngokwakhe was very strategic. Azange afune vila. Wasilandela ama-tax collector. Wasilandela ama-fishermen. Niyaniva ne? Yilo wabana 12 kube singakhona ukumlandelela noma nama-interview mhlawumbe. Uthendo Dr. usijoyina uDisney. Yeah. Ngoba la size ku-partnership. Yes, sir. Follow me, I'll make you fishers of men. Lobo yiwo ngizophakamisa ngizo-amplify. Yeah. Mawuza kimi uza njengokunjalo. Kodwa lokhu uthi uNkulunkulu will bless the work of your hands. Izuphetheni kimi na. Amen. Siyahamba siyohereza lengaphandle. Soshayisana nabo lengaphandle. Ithi amen. Siyale ngaphandle. Soshayisana nabo. Mina abanye bathi umuntu atsothi vele umuntu atsothi. Ngoba ngumhelezi. Ithi amen. Hereza ngako konke. Yes. Ipride ayibhadala isikolo. Amen. Uletheni emshadweni ipride. Uyasihlolela wena. Amen. Asiyudelela izwe. Amen. Saba uNkulunkulu namandla. Yes, sir. We are going to make it. We are going to shake. It doesn't matter to be a kind when you don't change it when you don't change the complexion no happen. The devil has come to kill, to steal, and to destroy. I have come that you may have life and have it more. Satan has a super direct way. Satan has a man. Siyasuma. Siyathandaza. Hallelujah. Yasazi isikhathi bathe ngo-8 and 8. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I want you to pray for yourself. Nkosi, give me wisdom. Moya engcwele ngisondela kuwe namhlanje. I want you to pray for yourself. Nkosi, give me wisdom. Give me understanding. Ngicela Nkosi ukuhlakanipha. Ngicela uNkulunkulu Give me wisdom. Give me uSolomon understanding. uNkulunkulu unamandla onke. Owathi kukhona konke. Give me wisdom. Kodwa uNkulunkulu unamandla onke. Wacela ukuhlakanipha.
Yilokhu namhlanje uNkulunkulu amandla onke esikucelayo phambi kwamazulu ukuze sikwazi uNkulunkulu oyingcwele kwahlukanisa lithi izwi lakho uNkulunkulu amandla onke encwadini kaIsaya even noJesu impahla lithi uNkulunkulu oyingcwele wathi ngokuthize kwaze kwafika isikhathi sokuthi akwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Siyakhuleka-ke egameni kaJesu Kristu owaseNazaretha namhlanje sithi moya oyingcwele kaNkulunkulu sisize egameni kaJesu Kristu usinike ukuhlakanipha sikwazi ukudlulisela kulezi khathi ezithile ukuthi sifakele ukuphila kanjani ukuze ivangeli lingavuka ukuze ivangeli lingasiseka egameni kaJesu Kristu owaseNazaretha sibaletha kuwe njengowaseNazaretha ukuthi bakufune impilo zabo, yiwa izipho zabo, bakuhlakanipha, mababathelele ngehlazo basendlini yakho. We pray for open doors and praise zabo. We come against the spirit of laziness. We come against the spirit of delay and discouragement. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sikusasolenza kuwe lithi izwi lakho abazalwa kaMoses babona ukuthi was not an ordinary child. Bakufihla nabo abantwana bethu namuhla Nkosi kamama, siyabafihla, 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 siyabafihla egazini likaJesu, siyabafihla egazini likaJesu, siyabafihla egazini likaJesu. We pray for abaphathi abaprepare wona la akhona Nkosi, siyawalanda from the east, from the west, from the south and from the north. Abeze babalokhethe ngegama likaJesu, nabo basaziprepare baba, bazipreparela umshado. We pray that you protect them. We pray that you give them wisdom and understanding. We pray for the spirit of integrity. Egameni likaJesu sikulele umoya we-integrity, ababe ngabantu be-integrity, abakhulume izwi esebaligcina ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We pray for the spirit of integrity egameni likaJesu. Bavikele baba, angeke babe isidlalo sikaSathane. Akekho nakuye la ozothola ihlazo, akekho nakuye la ozothelwa ihlazo egameni likaJesu. Siza nabo namuhla, siyavuma izono zethu, sithi uNkulunkulu wena wedwa ulinganise futhi umefanise namuthi emhlabeni. Moya ongcwele, moya kaNkulunkulu ushilo ukuthi uyosifundisa konke. Bafundise Nkosi indlela ekumele bahambe ngayo, bafundise Nkosi ukwala isono ney'nkatho zomhlaba, bakhumbuze ukuthi bona lo mzimba wabo uyithempeli lakho, lo mzimba wathengwa ngegazi eliphakeme. Siyakhuleka namuhla Nkosi, sikhulekela amakhaya abaphuma kiwo, sifafaza igazi likaJesu. Abanye kungenzeka Nkosi balelekela ama-generational curse, siyabahlukanisa namuhla nezivumelwano ezenziwe emagameni abo, nakwachitheka khona igazi kwabizwa amagama abo, siyabahlukanisa namuhla. Abanye Nkosi bemele ngabe imishado mhlawumbe sebayithula, kodwa kunezono ezenziwa ngokukhulu ezilandelela bona, kodwa namuhla bahlukanisiwe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abanye Nkosi bayahlelelwa ukuthi kunabantu abababhekile bathi sifuna ukumshaya simshiye half naked and half dead. Yilwana sitha sethu baba, melana nababelana nathi. Sikhuluma amahubo 35 kuba bonke ababelene nathi, sithi amahubo 35 kuba bonke ababelene nathi, sithi amahubo 35. Melana nababelane nathi ngegama likaJesu. We pray for the God for protection. Lithi izwi lakho i-integrity will protect us. Abanye kunama-accusation avelile against thina, our integrity izosivikela. Abanye kunama-assumption akhona against thina,
I-integrity ayisivikele konke losicela sikholwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Hallelujah. Mfundisi uSilala lithi iBhayibheli kudala, mfundisi uMkhwanazi uMbishop uSilala lithi bekuthi bakutholakala umuntu afile, lingahlali phasi, bekuthi bakutholakala umuntu afile, loyo muntu umtholakala ukuthi ufile, lithi bephuma abantu abadala, the elders of the city, bese baya la kunalesidumbu khona, bese babafika lapho bayameda ukuthi lesidumbu la silele khona ngabe silele extension 8 or extension 7 na, bese bayameda bangathola ukuthi isidumbu siwele extension 8, abadala base extension 8 bekumele beze nenkomo ephula, bese bayihlaba lapho bayiphule lapho, bese bathi igazi lalomuntu malingabizwa phezu kwabantwana bethu. It's in the book of Deuteronomy. Makutholakala umuntu ofile, bathi igazi lalomuntu malingabizwa phezu kwabantwana bethu, ngoba igazi liyakhuluma. Yiwe nabantu abanyama ngiyalandana ukuthi umuntu athola accident, nithi igazi liyakhuluma, bathi igazi lalomuntu malingabizwa phezu kwabantwana bethu, ngoba thina sibadala base extension 8 asimazi umuntu ombulele, kodwa igazi lakhe malingabizwa phezu kwabantwana bethu. Nathi namuhla sihlala imvalo sithi khona labathi thela khona igazi wabizwa amagama enu, kodwa igazi likaJesu lize lizohlanza, ungathwala amacala ongawazi. Ingakho sihlangana ngale ndlela, abanye ayonqaba abashadanga, kodwa kwathi bachithwa amagazi emakhaya abo, babikwe imisango, kwaba lento esikhulunywayo empilweni zabo. Kodwa lithi igazi likaJesu liyahlanza. Kana sekhaya insindiso it's a process. Ungabuyeli kule mikhuba ezokugcolisa. Yes sir. Lithi amen. Mina nginenkinga ngoDisemba Mkhwanazi. Umuntu azayodliwa dlela impana zeChristmas, yaba umntwana shema ungamvakasheli angeke azithele, themba uJehova. Ungabuyeli usigcolisa. Themba uNkulunkulu. Yes sir. La unazozvala ngawo, nithi ungabuyeli usigcolisa. Themba uNkulunkulu. Yes sir. May the good God bless you. Kubalulekile ukuthi umuntu makafundise okanye futhi singafundise singajajiswa ukuthi uyafundisa, kodwa let us learn from the teachings. Khuluma kanjalo ukuthi yayincika kuNkulunkulu nithi ngishilo ngathi mina akafuni ukuthi umjahe, ufuna ukuthi umlalele kahle, and then uchaza umama wakhe ezelela ukuthi impela kunjalo. So I have tried many things that can build my own life. Angaswele. So the first thing engifundile bazwana ukuthi abamama abadala, it is your task to make sure that these young women are precisely taught. Niyangizwa bazwana. Kumele bafundiswe abantwana ngoba abaningi babo bayadinga ukuba semshadweni.